Ivangeli likaLuka, isahluko sama-23 nevesi lama-52 nama-53 lifundeka kanje. Yona yaya kuPilathu yacela isidumbu sikaJesu. Yasehlisa, yasisonga ngendwangu enhle, yasibeka ethuneni elaliqoshwe edwaleni lapho kungakabekwa muntu khona. Siyakwamukela kumnikelo. Emizuzwini yokugcina yokuphila kukaJesu kwasemhlabeni, lapho izwe selimfulathele futhi abafundi bakhe abaseduze sebehlakazekile, amadoda amabili ayengalindelekile aphuma ethunzini, uJosefa wase-Arimatheya noNikodemu. Kuze kube manje, bobabili babelandele uJesu ngasese. Babengamalungu ahlonishwayo eSanhedrini. Wona kanye umkhandlu owawumlahle ngecala uJesu. Kodwa manje, ngemva kokufa kukaJesu, bafaka konke engozini ukuze bambonise udumo. UJosefa, indoda ecebile, umlandeli kaJesu ozifihlile, ngesibindi waya kuPilathu eyocela isidumbu sikaJesu. Kwakuyisenzo esiyingozi. Ukuzihlanganisa nomuntu olahliwe kungaletha ihlazo, ukuhlehla kwezombusazwe noma okubi nakakhulu. Nokho waqhubekela phambili ngothando, enganikeli nje ithuna, kodwa nesimemezelo sokwethembeka. UNikodima wahlanganyela naye, ephethe izinongo eziyizikilogremu ezingama-34, isipho esibiza kakhulu sokuzinikela. Lesi sikhathi sembula iqiniso elibalulekile. Uthando lwangempela ngoJesu ludinga isibindi, ukuzidela, futhi ngokuvamile alufiki nomvuzo obonakalayo. Lamadoda awenzanga ukuze ahlonishwe. Babengawakhi amafa abo. Bamane benza lokho okwakusobala kubo, ukunakekela ngesisa umsindisi ababekholelwa kuye. Isenzo sabo sagcwalisa isiprofetho futhi saba ubufakazi obuhlala njalo. Ngenkathi abanye bebaleka ngenxa yokwesaba, laba ababili basonga, buthule isidumbu esithwele ukugcwala kukaNkulunkulu. Babazi ukuthi kwakungesona isidumbu nje kuphela, kwakuyithempeli elalidiliziwe, elalizophinde livuke. Lokhu kusibekela inselele ukuba sizibuze: ingabe silindele ukubizwa okukhulu kude? Noma ingabe senza ngesibindi lokho okusobala phambi kwethu? Ingabe sizomhlonipha uKristu lapho kubiza noma kuyingozi? Njengamakholwa, izimpilo zethu zenzelwe ukukhombisa ukuzinikela okufanayo komhlatshelo. Hayi ekusithekeni, kodwa ngesibindi. Hayi ngenzuzo, kodwa ngenxa yothando. Futhi njengoJosefa noNikodemu, ukusebenza kwethu eNkosini akulona ize. Asikhuleke. Nkosi Jesu, siyabonga ngesibindi sikaJosefa noNikodemu, abakuhlonipha ngenkathi abanye bebaleka. Ngisize ngiphume ethunzini, ngikhonze wena ngesibindi. Noma kunzima, ngifundise ukwenza ukulunga, ukuthanda umusa, futhi ngihambe nawe ngokuthobeka. Amen.